Shafere ninjani bafethu, sanibingelela kulunye uhlelo futhi lomculo and stuff. Nibingelelwa yimi uThuto Tsotetsi, umZulu omSuthu, umSuthu omZulu, umZulu waseNquthu, Strateng Bampitsa Two Dope. Namhlanje ohlelweni lethu sithi sizonivalela i-album kaZwelakhe Zungu abathi okuhle. Lana-ke sobe senihlaziyela i-album yonke, ukungena kakhulu ngoba sesifisa ukuthi mhlawumbe abantu behambe beyozilalelela zona iy'ngoma bezokwazi ukuthi nabo bebe novo lwabo. Thina nje siveza okuncane sikucabangayo ngey'ngoma nakho konke-ke okwenzeka e-albumini. So sizovele singene kuyo nje straight i-album. Lana-ke ingoma yokuqala esitholayo e-albumini isihloko sayo sithi Angazi, by yena uZwelakhe Zungu Sengwayo featuring iBhinca Elihle kanye noSisi uSamkelisiwe Ncwane. uBhinca Elihle sizomazi ey'ngomeni nje usekavele, kukhona kodwa ingoma esuke siniphathele yona ethi ubuntombi bami la feature khona u-Too Short. Bese uSisi uSamkelisiwe Ncwane-ke naye amagalelo akhe siyawazi kakhulu ngoba usethole nethuba lokusebenza kanye nabantu asebemkantshubomvu endimeni njengama-AK47 kanje nabanye futhi abaculi. Uma ufuna ukubona umsebenzi wabo futhi ungasetsha lapha ku-YouTube ngokwamagama abo okucula, uzothola ezinye iy'ngoma. So ukwazi ukuthi siqhubekele phambili-ke sichaze ingoma lena Angazi njengoba ivula ikahle i-love song, iqala ngesigqi sey'nsimbi. Singasho nje sonke sithi ubuningi be-album buqala ngesigqi sey'nsimbi, uvusa usinga emntwini, singasho njalo. Ingoma ingakaqali kodwa ubusuyilangazelela ufisa ukwazi ukuthi izothini. I-Angazi-ke i-love song, ikhuluma lana ngento ebalulekile ukuthi uma usubona ukuthi la uthola umaqondana noma uthola umuntu, bohlala eduze kwakhe uzame ngakho konke okusemandleni ukuthi akakuphunyuki, ngoba icula ethi kaze ngingaba yini mangalahlekelwa nguwe, angazi ngingaba yini na. So iveza lana ukuthi kushuthi la umuntu osekhombisa ukuthi usethole umuntu omaqondana manje akafisi ukuthi elahlekelane naye, and ngalokho ukhombisa nje ukujabulela ukuba nalo muntu empilweni yakhe. Isiko sayo sizoyinikeza u-10 kakhulukazi ngenxa yokufeaturisha, ngoba indaba yokufeaturisha isiyavama manje kumaskandi. Mhlawumbe abawuqabukayo umaskandi bazobona engathi hawu ukhuluma ngalo muntu uma ethi ufeaturisha into engajwayelekile ngoba sekujwayelekile. Cha, khani kuvama manje umaskandi wakudala into yofeaturana ibingekho, bekucela ukuqhudelana. Manje ukubona amaciko esebenzisana kuyinto ejabulisayo kakhulu. Uma siqhubekela phambili sithola ingoma yesibili esihloko sayo sithi Ngakwesaba. Ingoma lena ikhuluma ngabantu ababili abasanda kudibana, owesifazane nowesilisa, bese lo wesilisa ukhuluma ngokuthi uyayesaba intombazane le adibane nayo ngoba iqala nokumbona nje kodwa isimfuna imali. Ngapha nentombazane nayo ichaza ukuthi uma ngabe eserious ngayo umfana uzoyibonisa something ezoyijabulisa nayo ukuze imthathele ekhanda ukuthi ngempela uzimisele ngayo. So ithanda ukujula kakhulu ngoba izwe selonakele manje, singasho mhlawumbe sithi isimo somnotho sesithi untengantenga. So abantu baye bethi uma bengena kwezobudlelwane kube khona iy'nhloso ey'thile abayicabangayo nabafisa ukuyifeza. So akusekho lokho kokuthi uthando, kanti futhi uma uphila ey'ndaweni ey'njengaselokishini la thina abanye sibuya khona, uye ubone futhi ukuthi nalo futhi uthando olungenamali luthanda ukusinda, luba nzima ngoba
amantombazane afuna omakota, afuna ini, afuna lokhuya nalokhuya nini, bekutshela ngezinye futhi izinto ezimnandi, oma-ice cream. Manje uma ungenakho imali yalokho, futhi koma-ice cream nomakota izinto ey'ncane, abanye bafuna utshwala nje straight. So uma ungenayo imali noma iy'ndlela zokuthi u-provide izinto ey'njengalezo, baye bebone kahle ukuthi hawu suka ngamenza no-broke kanje or ngamenza nonjani. Kanti futhi uma umjida uthi uzifunela umuntu ozokuthanda nje nesimo sakho, uthole ukudumala uma uzothola abantu abanjalo, ngoba mhlawumpe usuke uhlose ukuthi uzothola umuntu ozokwamukela, ekukhombisa uthando, kube khona enikwakhayo ukuya phambili. So ingoma lena yona ijule ngendlela eyisimanga. Ngizocela nje ukuthi abantu behambe beyoyilalela i-album yonke, nayo le ngoma le ethi Ngakwesaba. Bese singene engomeni unumber 3, isihloko sayo esithi Okuhle. Okuhle-ke iyona i-title track ye-EP yonke, okuwukuthi futhi sinayo la kuMculo and Stuff, njengo-episode 2 wethu. Umuntu engahamba eyolalela lokho kuhlaziya ukuze ezo-understand ukuthi okuhle ikhuluma ngani.